Nawe ey'ngane zakwethu, ilalele le clip le, uyilalele uze uyiqede. Lo GNU lona sithe silapha esicourt, elokhu ebuza uNxamalala estage ukuthi uGNU umeleni. Uyamazi ke mayeseyibuzisa into eyazi. Kwagcina kuthiwa umele ugijima nangu sathane. Gijima ngempela futhi nangu sathane. Yabona lo GNU lona wosathane futhi, uyabona uMpumulo usathane wokugcina, uthunyelwe isilima sokugcina sikasathane, akasifundwa umuntu. Lento iyasho ukuthi lo government lona uzocause chaos and confusion kubantu. One of the chaos le azoyenza nokucekela abantu phansi ile oyibona lapha ku N3, lapha ku Van Reenen's Pass, lesi snow esivele senzeke nje se cloud seeding. Bafethu, lo government awusifuni, awusifuni futhi awusifunisi sonke, ufuna ukusiqotha sonke. Ngitshele mina, niyangezwa yini? Ufuna ukusiqotha sonke, ufuna ukusiqeda nya. Abasifuni. Uthunyelwe lowani lo waMpumula lo, uthunyelwe futhi uzoqotha kwa cabinet yakho, uzoyiqotha yonke. Mina ngingethuke kuthiwa ey'nsukwini kuthiwa uMashatini akasekho. Ngintshele mina, kuthiwa nje uthi uyezwa kuthiwa uMashatini akasekho, sekufanele kukhethwe udeputy president omusha. Uyazi ukuthi kuzozwa ke kumuphi, kuzozwa we-DA mhlambe futhi. Bangavele bangamfaki uSteenhuisen lo, bavele bafake lo gogo lona uGodzilla, ngoba bafuna ukusiqotha nje, basebenza neWest. Uyabona lento lena yokuthi bagodolisa abantu laphayana ku-N3, hayi ngani zakwethu, noyicela ivuthiwe. Lo osadefenda i-ANC noma osadefenda igano ingoba uyadla, kodwa mawuzazi ukuthi njengamanje wena uqhuqwa amakhaza, awunayo ngisho iheater endlini, mhlawumbe usuphelelwe na ugesi, kodwa usadefenda ugijima nangusathane, hayi uyoyicela ivuthiwe. Maningakaboni ukuthi njengamanje kufanele sihlangane, sibumbane sabantu abansundu. We are the most percentage, umuntu omnyama eSouth Africa, umuntu onsundu, we are the most percentage. We hold the power, we hold the power in such that we hold the power kwi-army, we hold the power emaphoyiseni. Uma sithi nje namhlanje jika kwasani, ayikho akazivimba. Kutshele mina, ngiyangizwa yini? Ayikho futhi ongazivimba. Uma lithi iphoyisa lokho engakufungela namhlanje ngikhohlwa, ithi army lokho engakufungela khohlwa. Ha, ngiyakutshela wena, sine power thina, kunina niboni. Angazi ukuthi ngempela ngempela yini le lo ugqihephi lo Mpumula ngempela le yenza ukuthi sithithibale kangaka. Hayi, ngoba sithithibele shem, asithithibele. Hayi, uyabona, sithithibele shem, asithithibele. Kwasho lu, yabona uMoleme sethi shem, kwayena uthithibele, thithibele shem, uyimvithi nje, uyimvithi lo. Lento eyenzekayo yalamakhaza lawa, amakhaza nje ovela kube namakhaza esikhaleni, cloud seeding leyana. Ngiyanitshela mina ingane zakwethu, kodwa ke niyothi uyasangana lona. Defend ugijima nangusathane, uzoyibona kutshela. Uyangizwa yini? Uyangizwa yini? Hey, thina simile la ka MK, simile futhi anginawo ngangibulala mawudana, anginawo mile la. Ivision noze niyibone, noze niyibone ivision bantu laba, ngoba nidlala ama clever blacks lawa ahlala laphana emaklabhini, obaba babo baya, sorry, obaba babo bayadla la kuyigana, bese beyoxhaphaza laphana, badle ama lentuza, ama champagne abezayo laphana, ubabone bebhaka, befaka obhaka bo Uber, begeza ngama champagne laphana, beyokhohlisa abantu, kanti benzela ukuthi nibe a wasteful society. Angisho lutho, defenda kodwa ugijima nangusathane, kodwa ube ugodola manje ungenagesi, ungenakudla.